Yeah, sanibonani. Bayaphila abantu. Ukhuluma la ubhuti othanda irumba kakhulu. Ekuseni la. Ngithamema abantu la mhla 1 April eLimpopo yethu. Ziyobe zikhalela phezulu bakithi. Uvika induku Vikas Jaka Boys. First time live in Johannesburg. Yabe khipha i-CD lakhe. CD elizoba mnandi kakhulu. Kulokho kuhleliwe. Yobe hamba lensimbi zejwane la. Ubhuti abaziwa kakhulu. Ubhuti abahlukanisa unyaka ngo-2018. Uyabe khona umfowethu uDuncan uMarapha. Uyabe khiphela lakhe i-CD la. Kuyobe kumnandi kakhulu. Wonke umuntu asihlanganeni khona abafowethu 1 April.